Kwenzakalena uphinde uxoxe iphupho lakho linjani? Iphupho lami engiliphuphile kuthangi ngaphupha esikoleni ngibuye esikoleni bengiphe isicathulo ngasho ukuthi iphupho lami lizofezeka nangempela namhlanje kwenzeka. Ngiyabonga. Hawu sisi, ufunda ugrade bani? Ugrade 3A kaMiskuni. Hawu sisi, yazi ngiyabonga yeso. Iphupho lakho lifezekile. Yeah. Ngiyabonga sisi and ngiyabonga nokuthi ngibusisile uthe inkosi ngibusise. Icathulo zakho ke lezi hamba ufunda ngazo uphase right. Yazi sometimes into ekhulunywa izingane ziye zidabukisa ukudlula mhlawumbe ugcina ungabusacabanga ukuthi kwenzakalani ngengane noma mhlawumbe uthi uyathola ingane ichazele istory esingeke sichaze umuntu omdala ngalendlela le wena osilindele ngayo. Mhlawumbe umuntu omdala uyombenceza nje ebese ungabusasizwa kahle. Lengane angiphathalele ukuthi ngabe kuthiwa kufanele noma ngingathiwa ubabuwayo kwenzakalani, kodwa inkulumo yayo yabona njengoba sekukanje isicace ngokusobala ukuthi ingane ihluze ngokwanele ekhanda futhi nesifiso sezinto ezinhle njengoba bisho ukuthi iyaphupha kodwa yasho yathi iphupho layo lizofezeka ngoba understand situation ebhekene nayo. Mlalo wami ngiyafisa ukusho kakhulu ukuthi ngibhlungu ngezinto ezenzeke enganeni. Ngiyacela bafethu ngoba sihlanganelana ngabe ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi sihlangane ngoba sizokhuluma noma sikhuluma indaba zabantu, kodwa mawukuthi amandla unawo uNkulunkulu ukubusisile unayo futhi nezingane zinakekele mfethu ingaze ingane yakho ibe nephupho kodwa ukhona wena ungakwazi ukuthi uyifezekise. Akubona bonke abantu abakwazi ukuthi benakekele izingane ngoba bengathandi, kodwa kukhona abanye abasuke bethanda ngoba nakho basuke bengasebenzi noma mhlambe kunezimo ingqinamba ababhekene nazo begcine bengakwazi ukufezeka isifiso sezingane. Ngiyacela mlalo wami mawuzobuka le video kube ukuthi ngempela iyakuthinta, kodwa bawethu angifisi ukuthi kube nomuntu ohleli wodwa uaffordayo ukuthi ayenzele ukuhle ingane yakhe ebese ngabe sayenzela. Lalela le video mlaleli wami ebese uyangitshela ukuthi wena ngokwakho ikuphi okucabangayo noma mangingathiwa uyamenza lo mntwana ungamenzelani. Okay, kulula ke siyaxhumana thina noLinda Mfekayi ngokuthi kunento noma kunendlela ofisa ukuthi umenzele ngayo lo mntwana ungakwazi ukuthi usithinde enambeni yethu ungayicela phana kwi-comment section. Siwabheka kakhulu ama-comment ngaphansi kwale video ukuze sazi ukuthi siyaxhumanisa noLinda Mfekayi mhlambe naye uyazi ukuthi ingane uyophinda ayithole ngoba ke ngizwa ngathi kunenkulumo la khona ezophinda kubonwane khona bese kunikezwana amasokisi nokunye okushoda ngomntwana. Bafethu zithandeni izingane uDisemba manje eqala namalebhayi lebhayani khokhelani izingane izinto efanele nikhokhele nikwazi ukuthi izingane nikhulise ngendlela ekuyiyona yona. Kumnandi kakhulu ingane mangabe ikhula ngaphansi kothando labazali. Nayi video mlaleli wami. Size 1. Okay, awulinganisa lo size 1 ke ngibona ukuthi uzokulingana yini. Mana, wakhumula ya? Ase. Are you sure size 1? Yeah. Ningashayiswa imoto. Ngathi sikhulu lesicathulo. Sikhulu? Yeah. Hayi uthe ngigqoka size 1 mana ngibheka size 13. Linganisa lo size 13. Hayi. Manje uyangihleka. Phela sengimdala ngani yami sokukani emgwaqeni. Ngizoshayiswa imoto. Yakulingana? Kahle. Yeah. Mfethu. Manje ngizokuthatha phi ke ngikunikeze namasokisi ngoba phela kufanele ngikunikeze namasokisi. Suna zoke icathulo isikole nazo icathulo isikole. Ngiyakupha yeso. Ngani yami inkosi ngibusise. Ngiyabonga sisi, ngiyabonga izongibusisa ngoba kusho wena. Inkosi ngibusise. Awu. Oh, uzoyiqoke kusasa. Ngathi ikhona kusasa. Ngathi ikhona kusasa kube namathe. Okay. Ake ngaphupha le phupha. Kwenzakalena uphinde uxoxe iphupho lakho linjani? Iphupho lami engiliphuphile kuthangi ngaphupha esikoleni ngibuye esikoleni bengiphe isicathulo ngasho ukuthi iphupho lami lizofezeka nangempela namhlanje kwenzeka. Ngiyabonga. Hawu sisi, ufunda ugrade bani?
Grade 3A kaNesigumbi. Hawu sisi, yazi ngiyabonga Yesu. Iphupho lakho lifezekile. Ngiyabonga sisi, and ngiyabonga nokuthi ungibusisile, uthe inkosi ngibusise. Icathulo zakho ke lezi hamba ufunda ngazo, uphase, right? Thank you.